we have 26 universities, that's one, and 50 public TVET colleges. Okusho ukuthi ama-institutions of higher learning esinawo eSouth Africa awu-76. Ngenzela ukuthi la kube umuntu ongafuni ukuya e-university kuphela. Hayi umuntu kube khona umuntu othi mina ngisitholanga isikole because I doubt ukuthi uma institutions awu-76 wena uqualify indawo. Enye into eshaya ama-students noma ama-learners ase-KZN, abantu ababhala u-matric e-KZN mhlawumbe ba-close to 150,000 kuyiy'kole zonke. Isikole besikusona ngoManday sino-matric of 500 and something. Okusho ukuthi bonke labantu base-KZN inkinga yenu kuyi-150,000 ninjalo. Nina you only apply kuma-university awu-4, DUT, MUT, UniZulu and UKZN. Anina ndaba nalamanye ama-university. Lokho kwenza ukuthi kube nzima ukuthi ngithole isikole because ngibaningi ngifuna ukubhukuda kwi-pool encane. Mangase ngithi isikole sonke asimelanga uZanda yakwenzeka ngithi. Yini enenza ukuthi nibone ukuthi lonke nizongena lama-university awu-4? Because i-UJ isayise-South Africa. Siphi i-UT e-Cape Town ise-South Africa. Ngokucabanga nje ngeke bajabuleke ukuthi ufunde e-Cape Town. Yabona ukuthi emnandi kanjani. So nje bafowethu, let's apply yonke indawo. Bese-ke enye into-ke engifuna ukuyigcizelela kakhulu. Senginawo umsebenzi kaJune. Banawo abanye banawo. Hayi ngizowathola. Okay, asivele sikhulume ngawo amathi. Ngoba kaJune before mhlawumbe ngizowathola kodwa-ke ngenza uma senatholile niyibheke le. I-higher education yethu ihlukene kathathu ne. We have ama-traditional universities, sibe nama-University of Technology, bese sesiba nama-TVET colleges. Phekani mina mathita, sibe nama-TVET colleges. Siyazwana. Ukuthi ngizondezela ukupopola iy'ngane zabantu. So bafowethu-ke njengoba hlukene kathathu ne-point system ihambisana naley'gaba zontathu. Ngenzela uma usufika ekhaya ubona i-report lakho uma uliphethe ubheke manje. Ubheke ukuthi wena uqualify kuphi. 28 points and above, you qualify for a degree. A degree itholakala kuma-traditional universities. Ama-traditional university lawo esithi UKZN, University of KwaZulu-Natal, University of Zululand, University of Johannesburg, kanjalo kanjalo, University of Free State, Northwest University. Bese kuthi ama-University of Technology, DUT, MUT, Durban University of Technology, siyazwana. Bese kuba khona ama-TVET colleges, e-KZN sinama-TVET college awu-9, bese South Africa sinama-TVET college awu-50, yabo. So 28 points and above you qualify ama-traditional universities okusho ukuthi ko-UKZN, ko-UJ, kobani. Bese kuthi 26 points and above you qualify ama-University of Technology, DUT, MUT, kanjalo kanjalo. Bese kuthi umatric wakho nama-points athile dependa kuy'fundo ozenzayo ukwenza ukuthi uqualifye e-TVET college. Siyazwana bafowethu. Ngenzela ukuthi angabi khona umuntu othi akasitholanga yena isikole, futhi angabi khona umuntu ono-24 points othi yena uyozama e-UKZN. Bosho wonke uphethola abazali bakho ehle inyuka nano-24 points uthi ongene ngeke ungene. Awungeni ngesihlobo lapho uthi u-anti wakho mhlawumbe ukina khona. Uzongena babheka ama-marks akho. Mese enye into, if uno-level 3 we-English noma wesiZulu, mese konke lokho okunye kubo-7 khohlwa ngeke uzisithole isikole. Ama-languages abalulekile. Okunye futhi, if i-NO iwu-level 3 ngisho konke ngabo-7 ngeke uzisithole isikole. I-NO leni ibukela phansi. Level 4 and above, NO. Moke wane-NO ephansi khohlwa. Uzohlala la, usile ingoma njengoba kade seshilo uwele kubuke wena-ke la. Siwaziwe. So siyazona, ukhona sanombuzo kwamanje. Ayi sesiyazi ukuthi kunomehluko between i-diploma ne-degree. I-degree 28 points and above, i-diploma 26 points and above. Mese i-diploma yase-TVET college ihlukile kuneyase-University of Technology. Eyase-TVET college yama kwi-diploma yakhona. Ukuze uye e-university kufanele ujumpe from TVET college system uyongena kwi-system entsha. So uma uzosuka e-TVET college uye e-university ube ne-experience ethile oyisebenzile kwi-field.
So kuhle ukuthi ulele ukuthi uye-university straight. Mese-ke bafowethu njengoba kade seshiliwe wena uyikhele phezulu lento. E-TVET College, umehluko between i-TVET College ne-university sewele i-theory ne-practical. Uma la esikoleni kuthiwa sikhipha ama-notes manje, angithi yazi ukuthi kubhalwe ebhodini kuthiwa nawo ama-notes bese kuthiwa ngoLwesine oluzayo sine-test abantu abayokofunda. Kunabantu uNkulunkulu abagude ngale ndlela ukuthi ngoLwesine bazobe sebekwazi njengoba enjalo ama-notes bathole 100% 98 angithi. Bese sibabiza ngani sithi bayini bayiqenqa angithi. Bese kuba khona abantu ngisho ngabanika ama-notes unyaka wonke azobahlula. Ekugcineni labo bantu labo sesitshela ukuba yidomi kanti uNkulunkulu bapheka umsebenzi wezandla. Siyazwana bafethu. So i-TVET College prioritizer umsebenzi wezandla yiwo lo esithi uyi-practical. Ama-university nama-University of Technology ba-prioritizer i-theory. Okusho ukuthi e-DUT unase-UK zenani uma kuthiwa sakhe itafula bazokutshela ukuthi itafula iqambo elidingakalayo yini igama lalo, kufanele libe amasentimitha amangaki, insimbi edingakalayo yini kanjalo abantu bese bethi wozobhala i-test. E-TVET College bazokwenzisa konke lokhu kwe-theory nani kodwa ngeke uphume bengakunikanga amaplango nensimbi bathi shisela wenza itafula lakho ngoba ba-prioritize umsebenzi wezandla. Okusho ukuthi kunabantu lesikoleni esiyitshela ukuthi badonga kanti uNkulunkulu baphile kwini kumsebenzi wezandla. Nalabo besithi bayiqenqa uma singabanika itafula sithi abalakhe lingabahlula ngoba baphume kwi-theory nathi kumsebenzi wezandla. So akekho umuntu odoma, into edoma isystem esithestwa ngayo eqhakambisa abantu abathile abantu abathile. So wena ungayitheli ngabandayo utshela ukuthi udoma, hamba uyozama umsebenzi wezandla. Bona umuntu ofunde 6 months majita for i-bricklaying yabona ukuthi ngena la wonke umuzi uya-extenda abantu bafuna ukwakha kabusha. Umuntu oyesakhele ekhaya nowele wasicharge 42,000 wayendakho ekhaya kuphela. Okusho ukuthi i-college nayo ibalulekile bafowethu, siyazwana. Okunye yekani ukuya e-university because of amagama amahle. Uyowenza i-course ngoba inegama elihle. Uma sewubuya la usuthuka abantu la uthi wena u-unemployed kanti wenza into wrong. Ethi uthi kune-course ethiwa i-somatology. Yabona kube ngithela ngaphezulu hey mina ngi-graduate ngine-honors e-somatology benizobona ukuthi cha ufunde ngempela. Kanti i-course yokungasaja abantu. Kunabantu abase-DUT abafundela ukungasaja abantu. Ngoba usuka la eNkwezela uye-DUT ofunda ukungasaja abantu. Uma ucabanga ukhona umuntu la eNkwezela ongashiya kwakhe engadliwe athi usayongasajwa. So abantu abafundela ukungasaja abantu badinwe kabi bathi uhulumeni akabasizi ngalutho. Bafundile bona bamosha u-NSFAS wabo. So wena uma ukhetha i-course awubheki into edingakalayo la ngakithi eBhulwa. Siyadevelopa la. Akuyowenza i-farming mfethu. Ikhona e-TVET College no? Wenza i-agriculture. Mabuye amasimu awasasebenzi la sasilima la. Amasimu awasasebenzi. Ngisho ngayenduneni yekomkhulu. Uthi ucela ukwasebenzisa amasimu ngoba abantu abawenzi lutho. Utshale ngisho ukuthi ufuyile futhi ufunde konke lokho uzogcina sekuwena oqasha abantu. So siyazwana bafethu. Asibhekeni ama-course abalulekile ungajabuleli ukuthi use-university wenza. Yazi ukuthi ngisho i-psychology ibalulekile udokotela wengqondo kodwa kuthina abantu abamnyama ayibalulekanga kangako ngoba thina sibadala sibangaka sizazisigudle kodwa sikaze sakona. Ngoba abantu abamnyama bakholelwa ukuthi kufanele uyigwinyishise uqhubeke nempilo. Yabona nje khona abantu abathi umuntu ashonele umzali wakhe kodwa kuthiwa ayihambe esikoleni akakancane. Ngoba abantu abamnyama bafana bazi ukuthi kufanele usamukele isimo. Umlungu uma ngeza la abona abantu begwazana useyajika ngasezemsebenzini use-traumatized. Sehamba yena uyofuna i-psychology. Wena ngamfonela uma wakho wena uthi ma ngisaya esikoleni ngibona abantu begwazana. Uzokutshela ukuthi uhlangana khona nabantu. Wazo wena yini. Shona khona, yabo. So umusi sibheka yonke lento isina lento siyahamba isilimaza siyazwana. So bafethu kasikhetheni ama-course a-right. Siyavumelana. Okay. Uhelena-ke uzochaza ngendlela esizo-apply ngayo. Bafethu ngifuna ukugcizelela le ekade ishuwe lethu. Mama ukuthi le application usayithatha kancane. Usalebe mhla 31 ungasonto. Umgqibelo 31 usonto.
usalele kusuka namhlanje mhla 31 ukuthi isikole siyibuke i-application yakho. Ngenyanga ezayo uzobe usanalo ilungelo loku-apply. Kodwa uzobufana nomuntu oselinde ukuthi kulabo aba-apply before wena kube khona oshonayo. Hayi reality phela mawunoletha application kusuke kuthiwa bakhona ongasabuyi kulabo aba-apply before wena sizoyiconsider i-application yakho. Akusabhekwa o-A bakho ukuthi unjani. Sekubheka ukuthi sizokupintshisa phi. I-application phela ivule ngo-April, awukwazi ukukhala ngo-4 days ukuthi hawu kanjani sezwana. Uma ufunda umatric unga-applyile futhi leyo ngane eminyaka ubukade uyifundela nje ngoba kumele uhlale emini uzowusho ukudla kwesikole. So bafethu ngizonilekelela ku-application. Abanye benu sabanga ukusile sakhuluma nosebe ukhona esihamba sesibalekelelile, abanye niyaziyo sinakhona sikhulumana khona. So cela bafethu silekelelane kwenzela ukuthi uzokwazi ukuthi at least mawuphele uma ngifika ngonyaka ozayo esikoleni ngifike ngizoxhomela othisha ukuthi abanye base-Cape Town abanye bakuphi sezwana. Ngizosho ngenxa yesikhathi bengizodedela but ngizoyichaza mina bakwethu nayo into ebalulekile bazofakazela othisha. Yabona njengoba ekusayovuka nje mawuze esikoleni uzwa amanzi ngesandla uthi ayashisa vele wapholisa amanzi kakhulu bekele imibhodo u-10 uzoyigcina kule nyanga leyo oSeptember no-October no-November. January mntakwethu ayokwehla njengemvula isunevesi yakhe. Laphana ake wakuphasa kahle nje phinde uthenge idatha. Waqala ukuthenga idatha ngawusazi. Unendlu yakho une-Wi-Fi endlini yakho 24/7. Yabona ke nithanda ingoma nini weekend lapha esikoleni kuyisina kuze kuthe ubhozo obuningi. Inanebudget mntakwethu kunemali nje bekwesikole yabantu abathanda ukusina. Banithandele imali yenu niqasha ngisho umculo enithanda ukuthi akazongivakashela ngale mali enikwe esikole. Bathanda nithenge inkomo nizofele akekho ombuzayo. Ukhiya lento yonke ngiyibala bafethu ukhiya yonke lento uphasa kahle. Nabo bakugcina mawuno-cousin ofunda ethawini ngokwama-quintile, isikole sinama-quintile, quintile 3 kanjalo, quintile 1 quintile 4. Ngokwama-quintile uma kufika wena e-DUT uhambisana nomzala wakho ofunda eThekwini, uyahlehla umzala wakho uqala wena ngokwaka-NSFAS ngoba ubufunda emakhaya. U-NSFAS owenu makwenzeka umzala wakho ofunda ethawini esethola u-NSFAS wena ungasitholile isikole usuke evala isikhala sakho. Njengoba sikhuluma nge-application asikhulumi nge-application nje sikhuluma sithi hamba ovala isikhala sakho ngoba imali yokuthi ufunde isikhona. That's why uthisha omkhulu noma uthisha obeyalokhethe ka-matric ebehamba amaklasi namaklasi confirm ama-identity numbers so that uhome affairs uzolinda no-education kwazeka ukuthi bangaka abantu ababhala u-matric kulo nyaka sidinga malini for i-budget yenu. Siyezwana abafethu. So okwami ukupushela ekuthenini finyelani-ke la efanele nifike khona. Akekho umuntu ozokhonjwa lesibhamu ukuthi a-apply. Kuyenzeka kube nedlozi ebhedayo elidonsele emuva kuya phambili libe lishona ngapha wena ufuna ungabanga nekusaseni. So ngizonilekelela kanjalo. Ngicabanga ukuthi uzoqhubeka uMr Mlabuthi bakhona bafisa ukulekelela manje kuzoma kanjani.